Haleluya, haleluya. Kwenzekile, masidlule, siqale sithethe indaba. Haleluya, haleluya. Let us reason together. Haleluya, haleluya. Ayisafundwanga nge-English, ngicela uyifunde nge-English. Haleluya, oyiphethe nge-English. Wozani sithethe indaba. Haleluya. Asiyeke izinto ezeyizolo. Kwenzekile okwenzeka izolo, but come. Haleluya, come, let us reason. Jesus. Come now, let us settle the matter, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. Amen, haleluya, haleluya. Ngicela ukuthetha le mase ngihlala phansi. Haleluya. Uma uNkulunkulu esensimini yase-Eden, akazange ambone u-Adamu ukuthi ukephi. Haleluya. Wase wamkhipha u-Adam ensimini yase-Eden, wamkhiphela to the other side of the earth. Haleluya. Lithi izwi, uNkulunkulu la ekhona manje, he is able to see wherever we are, whatever we are doing and whatever we are saying. He is able to hear whatever we are saying. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mhla u-Adam esensimini yase-Eden, uNkulunkulu azange ambone, zange ambone. Haleluya. Kumele siqonde lento ukuthi uNkulunkulu into eyenza ukuthi asibone ukuthi asekho ensimini yase-Eden. Haleluya. Mayisibiza, usibizela kephi? Usibizela la yena ekhona. Haleluya, haleluya, haleluya. Come, come. Ngikhiphile mina, ngikhiphile, ngakhipha ensimini, but today come. Haleluya. Akukhathaliseki ukephi, but yena uyakubona, yena uyasazi isimo sakho, yena uyalizwa izwi lakho. Haleluya. Come, woza sithethe indaba. Yabo, lapho uNkulunkulu ekhona manje, lapho uNkulunkulu ekhona manje, yila uJesu mayithetha kwiselelesi athi, "I shall be with you today." Haleluya. Ilapho uNkulunkulu ekhona manje. Haleluya, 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 haleluya. Uyasazi isimo sethu, akasadingi ukubuza ukuthi kwenzakaleni. Haleluya. Uthi uSathane mayingene ezulwini athi, "UJehova uphumaphi?" Haleluya. Usukile lapho, usekwenye indawo, usethi, "Come." Haleluya, haleluya. Because uSathane usasele lapho Adam ekhona, uNkulunkulu angakwazi ukumbona ukuthi wenzani, kodwa thina sikhishiwe. But uthi, "Come, let us reason together." Hallelujah, hallelujah, hallelujah. How to reason with God? How to reason with God? Uma uNkulunkulu etshela uAbrahama athi, "Nikela ngomntwana wakho," uNkulunkulu uyambona uAbraham enikela ngomntwana wakhe. uNkulunkulu did not plan to sacrifice uJesu, but what Abraham did made God to do the same because of indawo uJehova kuyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Indawo uJehova kuyo. Bathi uJehova usezulwini. No, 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 no. Uthi, "Come." That means la ekhona. You can reach. You can reach. Hallelujah. Akekho kude. Akekho kude. Come. Let us reason together. Hallelujah. Ngiyabonga abangcwele. Manje ngifuna abantu abaqonda le nto namhlanje. Sela uJesu entendeni izandla. Uyakudela. Uphakama wena. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga kudani Luis. Siyabonga Alpha, siyabonga Omega. Siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo. We worship you, we adore.